Namhlanje ngizonifundisa ukusebenzisa i-Cubase uma ngabe ufuna ukuyisebenzisa uyixuba ne-Fruity Loop. Le video ngiyenzela laba bantu abafisa kakhulu ukusebenzisa i-Cubase uma bezoyixuba ne-Fruity Loop, abarekhoda kakhulu nge-Cubase. Okay, asiyeke njengamanje. Okay, njengamanje ngizovula i-Cubase yami engiyisebenzisayo. Mina ngisebenzisa i-Cubase Pro 14. I-Pro 14 engiyisebenzisayo. Sengivulile-ke yiyo le njengamanje. Emva kwalokho uma ngabe kuwukuthi ngifuna ukuyixuba ne-Fruity Loop, ngiye ngenze kanjena-ke. Ngiye ngi-add i-track, i-instrument track eyodwa. Add instrument track eyodwa. Abese ku-instrument track ngenza isiqiniseko sokuthi la ngifake u-FL Studio VST. Emva kwalokho ngizobeke sengiyi-rename uma ngifuna ukuyi-rename. Uma ngabe kuwukuthi ngiyabona futhi ukuthi akubalulekile ukuthi ngiyi-rename, angiyi-rename. Akubalulekile vele ukuthi uyi-rename, bese emva kwalokho ngiyayi-add i-track yami. Ngicabanga ukuthi uyabona kulesi screen sesibili esika-right. Njengamanje kukhona into eyi-icon lapha yakwa-Fruity Loop yakwa-FL Studio, nayo ibhaliwe FL Studio, ivelelile emva kokuthi ngi-add le channel. Emva kwalokho uyobe usuklikha la kunembali la ekhoneni kwa-right enzansi. Uklikha le mbali, emva kwalokho kuyobe sekuyivelela-ke konke okuyivelelayo. Then-ke kukuwena, is either une-beat oyikhandile kamaskandi noma noma uzoyicreate-ela i-beat entsha uyuze ngama-packs osuku nawo ngaleso sikhathi. Ake ngenze isibonelo, mhlampe-ke ngikucreate-ele i-beat entsha njengamanje. Okay, mhlampe ngizo-adda something la. Ake ngiqale ngicinge i-kick ngoba nawo kufanele ukuthi uwathone ama-kick. Ama-packs-ke maningi-ke ahlukene, kukuwena ukuthi usuke uprefer maphi ama-packs osuke uwaprefer ngaleso sikhathi. Sizocinga i-kick noma yiphi esingakwazi ukuyisebenzisa. Sizothola i-kick eyodwa esingakwazi ukuyisebenzisa. Okay, I prefer ukuthi ngisebenzise le kick ngoba iyona ethona kancane njengomaskandi. Then la kufuna ukuthi ngiyidirect ilokhuzane yami ngoba lama channel asesebenzile kusho ukuthi ase-effective ngoba ngizange ngize ngiwa-delete ngokubalekela isikhathi. Ngicabanga yazi ukuthi kune aftertone ekhona. Ake ngivele ngiyise kunumber, ake ngiqale kunumber 30. Mina ngizoqala kunumber 30 ngoba isebenzile le lokhuzane, lento le Fruity Loop khona izinto esezikhona eseyifakiwe. Ngizoqala kunumber 30. Then sengiyayithona-ke manje ngicabanga uyabona ukuthi empty ama-effects awekho njengamanje. Then isethwa kahle-ke kodwa ngama-equalizer. Ngizosebenzisa i-equalizer eyodwa. Ngicabanga ukuthi uyawazi-ke nawo umaskandi. Umaskandi isikhathi esiningi ufuna ukuba nesigqi. Into yokuqala leyo sengiwunyusile ukusho ukuthi kufanele nginyuse ubani ulow. Emva kwalokho kufanele ukuthi ube ne-tone futhi at the same time ku-treble. Ufuna ukuthi nginyuse u-high. Ngicabanga ukuthi uyayizwa ukuthi njengamanje isithi ayithone njengomaskandi. Yes, ngicabanga ukuthi njengamanje isiyithona njengomaskandi-ke njengamanje. Then emva kwalokho sekufanele ukuthi ngifune i-hi-hat. Okay, okwamanje ngizocela ukusebenzisa le. Then emva kwalokho sekuba ukuthi-ke sekufanele ukuthi uyifake kahle la.
yeah, emva kwalokho seku-add-a i-snare. Sogcina i-snare. Kuwena ukuthi usebenzisa ama-packs. Ama-packs awakhethile, ufaka ama-packs owabona ngazuthi azoba right for wena nathona ngale ndlela oyifunayo. Njengamanje sifaka i-snare. Omunye umuntu uyaprefer ukuthi afake ikhonga, omunye akaprefer ukwenza i-beat yakho ufuna ukuyenza kanjani ngama-packs akho according to ama-packs akho. Okay, njengamanje sobuyela kwi-Cubase. Ngicabanga ukuthi uyabona la kwi-Cubase screen esika left ukuthi kukhona ukuflasha ukukhona lapha kule channel kade si-add, okusho khona ukuthi njengamanje into ekhala ngapha kwi-FL Studio iyakhala nangapha kwi-Cubase, iyabuyela ngapha kwi-Cubase. Okay, njengamanje silana sizo-add enye channel, okusho ukuthi njengamanje sizo-add i-channel eyinye eyi-group track. Si-add i-track la e-group track. Make sure ukuthi le group track yakho kwi-configuration make sure ukuthi i-stereo. So add stereo. Mina ngijwayele ukwa-rename ama-channel ami. Ngizoyi-rename ngiyibhale ngokuthi beat ngoba i-group engizogroupa kuyona i-beat. Then emva lokho ngiyayi-add. So njengamanje ngizathi uyabona njengoba siqeda kwi-add ngizathi uyabona kuyona akuflash lutho kodwa lesi i-add eqaleni kukhona ukuflasha. Into edala kungaflash lutho ukuthi ngoba i-group and ayikho into esayigroup ekuyona. Ayikho into esayisende to i-group. Njengamanje so senda le channel to i-group ukuze sizokwazi ukuthi into eqhamuka ku-Fruity Loop ingene kwi-group. Okay, njengamanje soya ku-stereo out. Stereo out masishintsha la ku-stereo out bese sifaka le channel kade siqeda kuyenza nansi ibhaliwe la njengamanje phakathi group beat. Njengamanje ngicathi uyabona ke siyaflasha-ke manje laphana ngoba isiyafika kuyona. Emva kwalokho kulandelayo suke sesizo-add i-audio track. I-audio track yethu senze sure ukuthi iyi-stereo kwi-configuration iyi-stereo. Emva kwalokho sizobe sishintsha ku-stereo input sifake u-group ngoba ilapha ku-group njengamanje. So njengoba ilapha ku-group sesizofaka u-beat, sifake i-group lapha phezulu. Ngijwayele-ke mina ukuthi ngirename, ngizoyi-rename nalena ngibhale ukuthi beat. Emva kwalokho isikhona la njengamanje. Ngizathi uyabona nakhona aflash lutho nakhona. Ingoba ayikho vele into yakhona njengamanje erekhodiwe. Into engazathi kuflashe la ukuthi kube khona into eyi-wave. So njengamanje ake sibone ukuthi iyakwazi not recordeke into esuka ku-FL Studio iye ngapha kwi-Cubase. Ngicabanga ukuthi uyayibona i-wave njengamanje nansi iyarekhoda ikhona njengamanje. Sizoyithesta-ke emva ukuthi sirekhodile sibone ukuthi iyakwazi yini ukuthi isebenze, iyakwazi yini ukuthi ikhale, isikhala ngapha i-Fruity kwi-Cubase. Okay. Ake sivale-ke manje ama-channel esiwa-edile kuyiwona asixhumanisa ne-FL Studio. Emva kwalokho bese sizodlala i-wave esesiyenzile siyenza from FL Studio, siyenza nge-Cubase. Into ethathwe from FL Studio iyalethwa kwi-Cubase. Ngathi uyazi ukuthi into ekade ikhala ngapha isikhala ngapha manje sekuflasha le channel esiyi-add egcina yodwa. So-ke la njengamanje into oyenzayo ngizocela ukuyi-delete le nto ekade ngiqeda kuyenza njengamanje ngiphinde ngivulele ama-channel. Into oyenzayo uma ngabe kuwukuthi ufuna recorder isiginci, u-bass guitar kanye ne-beat yakho kanye kanye. Into oyenzayo u-add ama-channel abe mathathu. Ngicabanga ukuthi njengoba beat sesi-edile sesizo-add awu-2 njengamanje. Sizo-add esiginci abese siphinda si-add ne-bass guitar. Okay, esiginci le bese ngiphinda ngizo-add bass guitar. Okay. Into oyenzayo-ke uma ufuna ukurekhoda kokuthathu kanye kanye just ukuthi usave isikhathi. Ufuna wenze sure ukuthi womathathu lawa abomvu la, uwapresse okubomvu la, womathathu. Then emva kwalokho usungakwazi ukuthi urecord. Okanye futhi ungapressa ucontrol kwi-keyboard yakho bese uwapressa wonke. Upress ucontrol bese uwapressa wonke. Kuyobeke lapho seku-right. Emva kwalokho-ke uyobeke usuyaqala uyarecord ukuthi ngoba-ke mina angisixhumile-ke mina isiginci sami no-bass guitar. Kodwa uma usukurekhoda kurekhodeka kanje mase kuza kokuthathu. Njengamanje ngicabanga ukuthi kuba lula kakhulu. Ngiyabonga.